Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha kule YouTube channel yethu, ngicela ushaye u-subscribe. Sichaza amaphupho igama le-channel. Uma ukuthi uyibona ku-TikTok le video, ngicela usifollowe, u-like, bese uyangi-inbox-a phela ukuze uzokwazi ukuthi uthole inamba ka-WhatsApp la nawe uzobuza njalo ekuseni iphupho oba nalo. Namuhla nje bengathanda ukuthi sikhulume ngodaka, ngoba ngibonile kuma-comment ukuthi bebaningi ababuzayo lapha ku-TikTok. Ukuphupha nje udaka. Ngabe uyabisha odakeni, noma uyalibona, noma ubisha ngemoto, noma nje udaka nje. Ngicabanga ukuthi akekho-ke umuntu othanda udaka nokuxovaxova udaka nje uma linetha into ekanjalo. Noma kube ukuthi uhlulwa ukunyuka intaba uyaphupha kodwa. Lelo phupho lisuke libike ukuthi-ke kuzoshuba kakhulu empilweni yakho, kahle kahle uzohlulwa izinkinga zakho, izimo nje zakho zokuhlula kuzoba nzima. Uthuke ubisha odakeni, unyuka intaba, akukho kuhle lokho, ubowazi kanjalo. Bengicela-ke ukuthi ungakhohlwa phela uku-subscribe-a, ucele nabaseduze kwakho be-subscribe, besifollowe ku-TikTok ukuze nabo bezowazi kabanzi ukuthi amaphupho ababa nawo abike ukuthini ezimpilweni zabo. Nisale kahle.